Usakwazi ukukhuluma nokhokho, khuluma kokusithethe nezinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Mina belembele qamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana wakofuze fulelo mashiya amahlangathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igaba elimabanga lizalo uthumbu la tshatatsha utshatatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonje. Kuhlala kuyintokozo kumina abafowethu nodadewethu ukuthi ngifike la kwi-channel ethe enkulu Impunga yeSintu TV la sifundisana khona isintu. Siyachushisana ukuthi ezinye zezinto kufanele sizenze kanjani. Bafowethu nodadewethu kukhona into esingayinaki emagcekeni obaba bethu. Siyathanda ukuthi senze imisebenzi. Makuthiwa khona umuntu ohambile emhlabeni noma kade engalungile uyalunga mesehambile. Ngikushiso yini lokho? Ngikushiso ukuthi abantu uma umuntu esehambile emhlabeni noma kade kuutsotsi abasakhuluma ukuthi kade kuutsotsi. Bavele bakhuluma izinto ezinhle zodwa. Uyabona ngesikhathi zasendulo ayengekho amasonto. Umuntu wayethi mehambile kwakwenziwa inhlambuluko uma ukuthi ukuhamba kwakhe emhlabeni ngenkathi esaphila bengaqondile. Kwenziwa inhlambuluko wengafakwe ethuneni atshalwe inhlambuluko yakhe ingenziwe. Kwakuphoqa ukuthi kuqale kudlule kwinhlambuluko kuqala. Ngokwenkolo kukhona into ekuthiwa umlindelo. Umlindelo iyona nhlambuluko yomuntu osuke selele. Kodwa ngingithuke mangibona abantu umuntu esedlulile emhlabeni bese bakhuluma inkohliso. Uthola ukuthi umuntu kade bemazi ukuthi ubengaqondile. Bekwazi ukungcola kwakhe kodwa bangaphumeli obala. Basaba ukuthi bazophoxa abomndeni wakhe. Basaba ukuthi bazophoxa izingane zakhe uma besho ukuthi lo bekusikhotheni lo. Lo kade bamba inkunzi lo. Lo bedayisa umzimba lo. Lo bethenga omahosha lo. Lo beqamba amanga lo. Lo bewumxabanisi lo. Akushiwo konke lokho. Lo bekunondindwa lo. Azikhulunywa zonke lezo zinto. Bambamba umuntu ngqi. Kanti ukukhuluma iqiniso kukumkhulula umuntu osuke selele. Ingakho ke ngokwesintu umuntu mehamba emhlabeni esezogqitshwa ethuneni esezongcwatshwa kuba khona isigaba senhlambuluko la kuzothethwa khona wonke amacala akhe. Uma kukuthi kukhona abantu ekade bonile bese kucela intethelelo kulabo bantu. Uma kukuthi kukhona kade bagxobile egcekeni bese kucela intethelelo kulabo bantu. Webafowethu nodadewethu ayathethwa amacala umuntu menecala. Kunomuntu othola ukuthi wahambe ekwelete abantu. Ngake ngayikhuluma lento. Uma lo muntu ahambe ekwelete abantu phakathi kwegceke kuzogcina sekuvuka abantu abacwila shi ezikweletini. Utsheleka imali komashonisa uphile ngomashonisa kanti kini kunomuntu owahambe ekweleta abantu lelo cala nangalithetha nibaza abantu awayebakweleta nangayicela intethelo lokubona nibakhokhele imali zabo.
Ake sithi masokwenza imisebenzi bafethu siqale sithole ngamacala okhokho, sithole ngamacala omkhulu bethu, sithole ngamacala ogogo bethu. Okukuthi mapha amacala abahamba bewenzile, babe walungisile yini noma baze bahambe emhlabeni bengawalungisile. Kungenzeka ukuthi ukhokho wakho noma umkhulu wakho wahamba kukhona bagxobile ekungebona basemndenini. Inhlambuluko bafowethu into ejulile kakhulu, ayigcini ngokuthi iphelele emndenini, ngoba ukona akusho ukuthi wona ngoba wona abantu bomndeni. Yenzeka wona umuntu ongaphandle, ngoba lowo muntu unethongo, ithongo lakhe bese liyakumangalela emathongweni akini, okukuthi wena ufikile wazomona lo muntu. Ingakho ke bafowethu uthola ukuthi izinto sizozenza impendulo singaziboni, ingoba senzela abantu abanamacala. Yebo banawo amacala egcekeni lemizi yobaba babo, kodwa banamacala komakhelwane babo abashiya bewenzile. Washiya emgxobile umakhelwane bangayenza inhlambuluko ukuthi babuyisane, washiya ekhunkulile, ekhunkula umakhelwane, wangayicela intethelelo nasethongweni lakho ukuthi usebenzise umuthi omubi wawusebenzisela umakhelwane wakhe. Kukhona incwadi kaShembe ayilobile lapha ezihlabelelweni zamaNazaretha kumthandazo weSabatha ekhuluma ngomakhelwane. Uthi ungamfisela ukuba umakhelwane wakho emzini wakhe. Uma konke kwenzeka kwakhona umuntu egcekeni lomuzi wakini owakwafisela ukuba umakhelwane wakhe, lokho kuyicala ekufanele ukuthi nimthethele lona. Uma kukhona emndenini wakho owona umakhelwane wakho wenza intembi kumakhelwane, yicala lelo. Asike sibathethele bafowethu nodadewethu amacala esingakwazi ukuwathetha abantu basemakithi. Singajaha ukuthi sibenzele imisebenzi engeke izibe impumelelo ngoba banamacala. Amacala bafowethu ayinkinga bafowethu nodadewethu. Uma phakathi komuzi wakini kukhona umuntu omazi ukuthi wayenecala, lelo cala zamani bafowethu ukuthi nilithethe. Kukhona umuntu owayekade siselwe wangazibuyisa inkomo ayesiselwe ngazo, yicala lelo. Yicala lelo kufanele ukuthi silithethe. Lelo cala silithetha kanjani? Asikwazi ukuthi sizohlaba imbuzi sithi siyamcelela intethelelo, lelo cala sesilithethile. Kufanele ukuthi lezo nkomo wayesiselwe zona sizithathe sizibuyisele emuva kumninizo, ukuze naye ezokwazi ukuthi akhululeke ngale. Ngoba imisebenzi sizoyenza ingabi impumelelo, abantu esibenzela imisebenzi banamacala, aswathethile amacala. Umfowenu nje uyazi ukuthi wahamba ekweleta umuntu imali eningi, lelo cala sikwazi ukuthi solithetha ngembuzi. Kufanele ukuthi silithethe ngokuhlala phansi nalowo muntu awayekade emkweleta, sithola indlela yokumkhokhela ukuthi ukhokheleka kanjani. Uzokhumbula ukuthi kunomuntu okadlula emhlabeni uthola ukuthi wayekade ezalisile emzini omuntu, yicala lelalenza. Kufanele ukuthi sihambe somhlawulela, asikwazi ukuthi konke lokho sokucisha ngembuzi. Kufanele ukuthi lecala ashiye lenzile, sihambe sogeza lo muzi ashiye ungcolisile. Ilapho namuhla bafowethu ngingaqondile ukugeqa amagula, kodwa labe ngikhona ngesifundo sethu sanamuhla, ake sibuke amacala abashiya bewenzile, bese siyabalekelela ukwathetha lawo macala ukuze beyoyithola intethelelo kwelamathongo nakulabo bantu abashiya bebonile benze lawo macala, ngoba sisobenzela imisebenzi ingafinyeleli ingemukeleki ngesizathu sokuthi banamacala. Kulungile bafowethu, la kuma comment section ake siyiqhube, siyithathe nemfanekiso eqoshiwe siyidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke bafowethu nokuzithenga incwadi zempunga yesintu. Ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu, amava ahlabahlosile, uyokhuluza ukhokhobe, kanjalo nencwadi yethu entsha ceke indlela yesintu. Zonke le ncwadi bafowethu ziyatholakala emphelandaba nani izinsizwa. Ikhona iyogathi yamadoda ebuyisa isithunzi endodeni, indoda ikwazi ukushaya umthetho, iyatholakala nayo emphelandaba. Mawukude siyakuposela yona 350 masokuposela, ngoba indleko zokuyithumela izona ezithanda ukuthi zithi xaxa. Kodwa uma uzoyithola emphelandaba iyogathi yensizwa iba u200 rand,
uyayithola kwimpunga yesintu ngokushayela zona inombolo lezi ufike emphilandaba uhleli uzoyithola. Uma ukuthi ufuna sikuposele yona iyogathi nezincwadi siyakwazi futhi ukuthi sikuposele. Ukuyiposa iyogathi ku350 uma ufuna amabhodlela amabili 150 nje kuphela ufaka wokuposa yona u200 okusho ukuthi izoba 550 mayu2. Iyogathi yamadoda ke bafowethu ivuselela imizwa. Indoda ibe indoda ikwazi ukuthi imjabulise umuntu wesifazane, ikwazi ukuhlonipheka, ikwazi ukushaya umthetho. Awukho umthetho osukuzowushaya wena njenganendoda uhluleke ukumjabulisa umuntu wesifazane. Ukuze isithunzi sakho ke sibuye kubalekile ukuthi uzitholele yona iyogathi. Ngiyacela ukuthi imfanekiso eqosheni ithathe nidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu. Uma ukuthi uyafisa futhi ukuzohlala phansi nempunga yesintu uyashayela wenza uhlelo lokuthi ufike emphilandaba. Uma kukuthi ukude nalo itheku uyakwazi futhi ukuthi uyishayele impunga yesintu nenze uhlelo ngokocingo. Sikhuluma ocingweni. Ake sithi ke nje impunga